Kuzobe kunokudla lapha lapha kwi-waiting kuzodliwa so guys asize nje asize basolution konje njalo sanibonani bafethu ngisacela ukubingelela abahleli bomcimbi nozakwethu abanye abawobaba nobhuti nosisi nomama onjalo ngiphama nokusho ukuthi ngizobonga inkulumo kababa ngizobonga inkulumo kababa ohola abafana basemawozi okumkhulu kimi vele ke ngifikele kuyena ukuthi umkhulu uzoyiveza ukuthi usekhona mhlawumbe umkhulu wagcina kudala uzosuka eMayweda kodwa ke akunankinga bafowethu kumdlalo hayi ukuthi mhlawumbe kanjani thina sicela uba ukuthi bekhona nabanye ozakwethu cha mkhulu inkunzi iyo le uyiMayweda lo owaqala ukuthatha i-best performance i-award bonke bangilandela ngemva nange-stage nangani njengoba kusazokwenzeka futhi nangomhla ka-20 ngiyabonga siyabonga okay ngoba siyakuvulele inkundla yamabhokisa ngicela bahubhe nomkhathazi vele asivele siyihlohle asivele sigibele phe kwawo bafowethu abafuna ukushayana kwakhona kwamanje yabo sithi sifike emaviki sibe right nakhona ikike bahubhe mkhathazi ngicela nize sanibonani bingelela wonke umuntu osendlini ngokuyihlala bingelela khosini osizame mina njengobahubhi nami ngizomela izwe langakithi ngithi ngiyabheka la iningi labantu abakude nami ngithe ukuhlukahluka kancane ngiphumezweni elithile ngizolenza laziwe kahle noma ngenkani angifune phathina ngifune kulekelelo ngiyimina nje futhi ke ongathi akangazi ngabe kusho ukufika vele nje njengoba ngowomunye wabantu asebeke baba nendondo ye-best performance ngayithatha kubona abafana ngoba yayithathwe ngakafiki ngoba kwakweyami ngafika ngase ngithathe yami kuningi kokuthathiwe okunye kukhona la ngaphandle angizange kuthengwe takushop kuthathiwe uyazi indaba ushaya unyawo phasi baba ningitshelele bona ukuthi ngithe anginakhehla ngishaka sana ephakathi sanibonani niyaphela bafowethu ngibonga baba uMtseneka umsunguli wephothozeko ngibonga baphathi bokhozi abamaphepha zinduna nabaculi nobaba uNgobe engicabanga ukuthi njengoba sila ungomunye wabasunguli bomculo wamaskandi kuletsha yethu nokuthi kube sezingeni awuthatha baba uBhodlovu siyabonga khona bakhuluma bafowethu liyeba losuku kuyaziwa bakhuluma ngeindondo bantu kodwa lezo ndondo indondo kimi yimi engicela thatha i-best performance iphethwe yimi best indondo eniyibanga manje ibanga indondo yami yimi indondo ngazi angazi brother
mina bafowethu ngiyahlonipha. Ngakhula nje ngihlonipha. Kwelakithi umuntu omdala akashawa. Kana manje ubaba ukhona angazi. Angazi. Bathi ke ngithe ngibeke nentshebo ukuze manje umshaya kuthiwa ayishaya utanga yakhe. Kodwa nje kunjalo ukuthi ke bakugcina ngiyazi ukuthi ngihambisana ngamagalelo ethu. Kodwa ke phela kunomehluko ukukhatha abafana nabanumzana. Yabo umfana vele sibayeni umnumzana vele endlini. Angazi. Silo kanjani sisendlini abafana basesibayeni. Umnumzana mina bafowethu angazi. Ingane yami uthi yasho uzothini. Ukhona futhi yasho umfana omncane. Ngathi ke laba abangabafana so umfana wami omncane yena uzodila nabo. Nazo bangapha kwanomzana ngiyabona. Yo, yazi yamnandi into. Okay. Esicishe nganqaba ukuba program director yohlelo. Sengiyabona ukuthi cishe ngayiphuthisele. Ebengithi ngizoyinika utshatha. Ngabuye ngathi no it's fine. I'll do it.